iphepha leli alipheli lo hlala liyiphepha lilo inkwano obhalile ngenxa ke yobugebengu lobo kusafice nathi manje kukaHulumeni ngoba impela lokho hayi angingabazi ukuthi umuntu wenza yonke lento uHulumeni ngoba labantu esikhuluma ngabo njengamanje asibangisabe nabo abantu ashomisha isicucu sephepha elibafakazelayo mina nginawo onke kodwa kudlula khona lapho uthathe ukufaka ngaphansi kulokhona njengoba nje ku2015 kahle kahle ngo2015 mina iCommission imina ngempela engawina lapho ngaphoqwa ukuthi ngingawini ngoba kwakufuneka ukuthi kuwina abathile ababedingwa yikhulu zangaleso sikhathi lokho ke kunobufakazi ke obuphelele ngoba ngisho abantu ababephethe udaba baphila bonke ubaba Maphalala uyaphila udokotela uMndende uyaphila ubaba wasephakameni uPhinda Shembe uyaphila abasebenza lolu daba baluqeda kodwa ngokuthi amandla ayinto zonke ngoba ngisho umuntu ovuza amathe emeke wakhonjwa kwathiwa usungukuthi wena uyokushayela umthetho umlalele ngoba mkhulu kwena ngisho ukuthi umbuzo wakho ube muhle kodwa ke kuyilokhu nje ke engikushoyo ukuthi ke uma ngaba mhlawumbe ke kungaba khona mhlawumbe ukushintsha koHulumeni kube khona nabangcono ngoba cha la esikhona njengamanje akulungele lutho ukube khona oHulumeni abangcono hayi akukho kungahlupha noma ngathiwa sengifile kwaphinde kwafakisha izingane zami akukho ngakhathazi yeah mhlawumbe ngakungiphindele lapha ndodana kwelokudingiswa ngeke ngezwe imibiko ethi noma ukukhuluma ukuthi uba usomashi usadingisiwe emsini somuzwa ukuthi uba usomashi namanje usakhile emsini njengamanje usahlala emsini yini cha ngiyabonga ndodana muhle umbuzo wakho kwange siyona imithombo ethembekile le ukuthi khona ukuthi labe kadingiswa mhlawumbe babe phambanisa nomfowethu mashokoshoko wakwadingiswa kwadingisele kahle aya mina ngikaze ngidingiswe noma ikanye okwenzeka njena akithi uanti wami udade wababa wakhe kaswayimali wakhana kaswayimali kusho ukuthi indawo ebengijwayele kwaze kwakuthi ngibona nendlela njena kuyalinywa kwenziwa yonke into ngase ngithenga umuzi komunye ubaba nje ngase ngihlala khona ukhona umuzi wami ekhaya eMsinga ngiyathembuza nje kwenza konke cha udinga akaze kwenzeke nini ungaladelela ndodana ngiyaqiniseka baba mayizela anshiya wethu